Uthando mina selike langifasa ngamaketanga ethemba la esihlakaleni. Mina uthando selike langidlisa ushevu nephepha lakhona la emlonyeni. Mina uthando selike langijikela langigojela labe selungifasa ngentambo emqaleni. Mina olami uthando kuthiwa selaphuma enhlizweni lwafudumala engubeni. Inyembezi kwabangithandayo sezaphenduka amahlala khona ebusweni. Nalothi ungithanda ngokweqiniso usengezimithiyo empeleni ufihla induku emqubeni. Mhlasimpe mina uthando ngangingadalelwanga lona kwasekuqaleni. Ngifike sekuphela indawo nalapho ngithi ngiyohlala ethembeni. Kuthiwa wena olakho uthando lakhelane lazalana embhedeni. Mina ngiyakwazi ukuthwala inhlabathi ngesifuba ngiphile emhlabeni. Ngoba nababebhixa udaka ebusweni kade babeqamela esifubeni. Owesimame uthiwa yenalo uthando mhlasimbi lona elamholela ekufeni. Inhliziyo yakhe bayithola inezibazi, inezingozi Le ndlela akathando kuthiwa iyona eyamholela emakhazeni. Uthi kule ndlela akathando kuneyimfihlo, iyithembiso, umsindo nezifo edala unciphe emzimbeni. Uthi nina naye kuthando mhla lihamba nempande yesono lulibangise emathangeni. Uthi impande yesono banokusula ngayo isimilo somjuluko ey'fubeni. Athi okhiye esandleni, imali ephaketheni, ikona okubaphakela isimilo emantombazaneni athi zibazi emadolweni kodadewethu sibika uphawu lokuguqa njalo emathandweni athi uthando kanye nenkanuko sekwafaswa ngabhande linye embhedeni athi uthando seliyafana nje nomdlalo ngoba sekuhlezi kuba khona ozonqoba nozodliwa ekugcineni kube yisekupheleni empeleni uthando selifana nomdlalo womnqakiswano sekuya ngokuthi ufaka kangakanani esakeni nxashana ngingavumi nokuthenga ingulube isesakeni wena uyikhokhela kanjani inkomo ifice ingasekho nasesibayeni ngoba nasemathandweni Kuba mnandi kakhulu ngasekuqaleni, ekupheleni. Konke lokho kushabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga ekuseni ngoba nawe ekuseni athi asemuncike ey'tshalweni awasafuni ukubona yonke lento eniyenza ekukhanyeni asebone lukhulu ebumnyameni abanye behamba ngesiqubulo sikanyama enyameni uthando labaholela ey'nkingeni bafele ey'nyangeni emabhodleleni ngoba nasey'nkundleni sesinokuxhumana nabantu singakaze sahlangana nasemadala judeni ekuseni emaphoyiseni kuye kwadideka osayitsheni nokapteni unoluthando mayethi uzomangalela uthando olwamphuca inhliziyo emzimbeni uthi kuye kwaduma izulu uthando lingena ngendlovu yangena kwahlukana ihluthulele esifubeni athi uthando limphuce konke anakho nakufisayo empilweni athi uthando limphuce ubuyena ebanganini bakhe naseyihlotsheni athi uthando limphuce ngisho amaphupho akhe athi ubesengasakhumbuli nokuthi uphupheni ekuseni athi inkiyankiya uthando like lamfasa ngentambo emqaleni athi izinhliziyo ezinothando zimdwebela isithombe sefe elimnyama esibhakabhakeni athi isilonda sothando sibhibha ubovu obumnyama eyinhlizweni athi nkiyankiya uthando like lamfasa ngentambo emqaleni athi uthando like lamuthi shazi ngesithombe sale emaqaphelweni athi angiphikwa naluwumuzwa kepha linomfanekiso kaMandela emaphepheni athi lempande yothando ke wayitshala enhlizweni isize yaqhumisa isitshalo sesone kwakungamele sidliwe nase-Edeni athi isigwebo sothando sekwaphenduka isigwebo sentambo ebalazweni athi uthando yena like lamuthi ngentambo emqaleni athi angiphikwa naluwumuzwa kepha lakhiwe ngomfanekiso kaMandela emaphepheni athi uthando namhlanje siyaligqiba emalibeni athi ngifuna siliphelezele ngesiqubulo sikahamba ungabuyi nesithombe sejuba likaNowa esiphambanweni athi uthando namhlanje selifike ekugcineni mina ngiyaphuma emjolweni.